Bafowethu nalolunye udaba bafowethu, udaba laMdawu lapha kwi-Sundowns. UMdawu bafowethu u7 months wokugcina we-contract yakhe manje ne-Sundowns. Selokhu wavuselelwa lo 1 year lo wavuselelwa lo wagcina usumxabanisa ne-team egcina sekawuta nokudlala. U7 months ke manje wokugcina ngoJanuary nje uMdawu uvumelekile ukuthi asayine noma iyiphi i-team afuna ukuyisayina on pre-contract ngoba i-contract yakhe expire ngoJune 2026. So ke i-VIP yani bafana bakithi sijava nabantu isangakhetha ukuthi iyaphi ngoba engathi impela asikabikho isivumelwano asabe naso ne-Sundowns sokuthi uzovuselela umfana. Kodwa ke konke lokho kusangashintsha mangaxoxwa kugcina kuphunywe ne-solution yokuthi umfana i-Sundowns izomvuselela mhlambe ngenani elingakanani ngoba engathi kwakunenkinga nanezimali ayiholayo umfana ngesikhathi ezekawota. So ke bafowethu uMdawu usangasayina noma i-pre-contract ngoJanuary ngoba ngoJanuary kuzobe sekusele 6 months umfana ukuthi iphele i-contract yakhe ne-Sundowns nya.